Okay. Ngihlele ekhaya ngiyabhala, ngibhale ngizifoni esekhaya. Mangithi ngiyabheka hello sithandana, hello sithanda sami sakudala, engane wena wankapa. Hey baba, qinisizwe baba, qinisizwe kanti uyayisaba le ntombi le. Uyayisaba le ntombi wawubhala kuvelaphi? Kuvela isuka entombini lombhalo lo usuka phi? Usuka kumina. Hayi ukuthi mhlawumbe into owaye experience ngaphambilini. Okay, angiyayiqala ke manje. Engane wena wankapa. Manje sengidumile sengiyarama sengiyababa. Usufuna nje ukubamba bhazi kushayela wena wangitshela ukuthi ngiyalamba ukede ngihamba. Ngihlele ekhaya ngiyabhala, ngibhale ngizifoni esekhaya. Mangithi ngibheka isandla hello salala, hello thanda sami sakudala. Engane wena usangikhumbula ukuthi manje ngiyamama. Hayi mina ngiyakuzwa. Hayi mina ngiyakuzwa bafaka yakuzwa. Mina ngiyashaya ngasemase ngibuya. Yeah, usuride ngoba manje sikha phezulu ukuthi ayithi indoda yini wagqoka ama chain, wagqoka ama tracksuit hayi ngiyakubona ukuthi ayingeke face microphone yakho abantu bayibone. So manje uzowahlezi uhamba wehla wenyuka no microphone. No man, yazi bro. Ngeke size siyazi into eyokukhipha ehlathini yabona nje ingakho nami ngithi umuntu mangimletha la ngifike ngigadleze ngazo zonke into ngeke size sazi ukuthi ubani umuntu obukayo la singathi sithi sithola umuntu mhlawumbe ongakwazi ukukunika i-record deal ethi yazini ngilethela la umjida sikwazi ukuthi simlekelele kube ukuphuma kwakho ngempela ehlathini. That is why umuntu akomayevela ukuthi hayi mina ngazi ukuthi ngithi ayenze leyo nto leyo ngoba asazi ubani obukayo ebona leyo nto leyo. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi daba kawulalelele umuntu omemezayo omemeze ngathi yakhalalile uthi igula likaJama lichethekile awunina bakambhudu bovushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo emhlabeni impedule awunina bentu lebande ngodonga kwela kithi kwabheka uzulu ngiyabingelela endla nasezansi lo bingelelayo nguprofessor ngingokamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kamandla kaza umadoda mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuhlelo olungaphansi kwesitebele i-Mp TV1 lapho khona silanda khona abafowethu nodade wethu abavele ngeshiya ezidakamizweni bese bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni kwenzeka kanjani ukuthi meze beshiya ekhaya kumuntu agcina ehlala emgaqweni adela unina adela intombi adela izingane ahambe ohlala emgaqweni bese bezosilandisa nangeenkinga ke ababhekana nazo ngaphansi kwezidakamizwa. If umuntu wesifazane ungayithola usumuntu odayisa ngomzimba ongakholeleka ekutheni ube yisisulu sabantu abaganga ngabantu abadayisa ngomzimba. Uma umuntu wesilisa ungayigcina uyithola usumuntu obamba inkunzi ekubambeni kwakhe inkunzi ungayithola usumuntu ofayo, ungayithola umuntu okhubezekayo, ungayithola usumuntu ogcinela eboshwa. So ziningi izinto ezimbi ongagcinela kuzona. Ngakho ke sithi nomo abantu abayiyeke indaba ongena ezidakamizweni siyavala ngapho kungenwa khona sizama ukuvula imbobo yokuphuma. Namhlanje nginiphathele nansi inkabi yami okuyiyona ezosilandisa ngegigaba nanokuthi velaphi sazi nje kabanzi ngaye indoda ekhulumela phansi ukhulumela phansi indoda nje calm ngazi kwenzakalani bafo ngingathola abantu bazo understand ke abantu ngokuhluka kwabo. Khona umuntu okwazi ukuthi uthatha uhyper style sakho uyaxoxa khona umuntu nje odale ukuthi yena umuntu okhalmi okhulumela phansi but bazofunda ukuthi beadapt behambisane nazo zonke izimo zomuntu esomlethela ekhaya. Siyacela ke becindezele usubscribe button ucindezele nebell ibhele yokubeka emathubeni ukuthi uma kwenzeka kukhona isiqephu esisiphosayo iyokenqeza insimbi ocingweni lakho yothi mawungena ngaphakathi ubusitholela isiqephu sangalolu suku bafo kunjani kuyaphila uma ungabingelela ababukele ekhaya ubabikela ukuthi umfoka bani lo udabukaphi. Hayi ngubheki igama isibongo ngwami yaza ngidabuka ngala koStenga. Yeah. We ubheki awuyena ubheki izizwe nobheki umuzi maseliphelele. Angithi yabona ke nansi into eshaya abantu bakwaZulu awubaba bethu basetha amagama ethu aba nemeaning kodwa wona uthi uyaqala uyakhula usubizwa ngegama elingena meaning. Angithi yabona nje manje uhlele ikhothe manje futhi ngabe ubheka umuzi ayibona lento leyo ile ndaba kamabhiza ubheka umuzi nje ngisho khona la likanjwe nje lalikanjwe ngenhloso abantu bakubiza ngomabhiza ke manje omabhiza webheki omabhiza banomlando ongemuhle. Ungathini wena ngomabhiza? Kade ngibone enye ipost ku Facebook ethena wenzani umabhiza wangakini
Abona abafana omabhiza. Khona eminye emibi, khona eminye emihle yabo. Wena empilweni yakho kwamhlangana nomabhiza nje oqondile, ophilile eqondile. Hayi akuvamisile. Bonke bayizigebengu yabo. Bonke bayizigebengu ngisababonile nje. Yazi ngisothi vela lapha lento bafo. Kulokushintsha kwegama lomuntu ekuthiwa ubheki bese kuthiwa umabhiza. Hawu Selizitsotsi aliphila. Yikho umuntu abesa manifest talent lena umzali asuka athi uyitshala kuye. Yeah, so bafo uvele stenga bafo. Kodwa nje manje useThekwini. Kwenzakala ngila eThekwini. Into yangibeka la eThekwini ukubhema lona iwunga. Like uthe waqala ngo2004 should wena like from 2004 nje uphila impilo yasemgaqweni semgwaqeni ngenza amacala ngiboshwe ngilimali ngihambe ngohlala ekhaya lezinsukwana lezo ngiphinde ngibuye futhi Istenga indawo eyilokishi nomndawo ngamakhaya ihlukene khona ilokishi khona amakhaya wena ukhulele ngakule phosha ngathi ukhulele ngalele engaselokishini emakhaya ngiya ngokuthi nje Okay, ukugaxela kwakho kuseyintwana. Kungenzeka sikhiphe iseries kule empilweni yakho. Uzoya ngokuthi ifluidity yakhe ihamba kanjani nangendlela ozokwazi ukusigoqela ngayo udaba lakho. Usemakhaya, uhlala elokushini. Ungena kanjani kulezi zinto nje zokuqala nje ukubhema la uyintwana, ukhuluma umfana onjani ke nakhona nje ungakangena ezintweni zokubhema. Ngingakalokhuzi ukubhema into engenzi ngigcine ngene kanje abangani thothi uhamba nabangani abadala kunawe yabo abakhulile kunawe benza izinto vele nawe la eduze kwabo yabo sikakhulukazi futhi yabo mabe uyingane wena mhlambe thothi kwenziwa izinto wena bakushosha phambili njengomuntu osheshayo semncane yabo ngisho konke yabo banjwa wena kuphosiwe wena jonjiswe wena ngalo ucingweni yabo ngoba ngisho ngithi bengihamba nabantu abadala yabo kube yimina nje ngibanjwa ngiphoswe ngale ngaphakathi ngithathe ngibuye ngizonikeza bona yabo shuthi ukuganga uqale vele umncane ithuba lokufunda ubile nalo ithuba lokufunda ngibile nalo kodwa alizange libele ngoba ngigcine ka5 esikoleni like uma ungaxoxela kumbukele ekhaya yini lena esikwenza usheshe uphuma like ukuhlupha ukwenzani izini into yakwenza usheshe esikoleni ube umuntu ongafinyeleli kwamanye amabanga hayi esikoleni ke into enza ngiphume izinto ezazenzeka nasemndenini ekhaya yabo kwangamile kahle yabo futhi nje ngiyabona kuphela unyaka angikhokhile esikoleni yabo ngizobe namahloni thothi mabe kubizwa abantu abangakhokhile esikoleni school fees yazi ukuthi ngiyabuya eclassini mina ngedwa engisumayo yabo ngokuya nami yabo nabangani abengihamba nabo thothi siyaphanda yabo benginikeza imali engigcina ngabona ukuthi vele esikoleni ufunda kwami ukuthi ngizofunda ngizolokhu mina njalo ngifunda mahala ngibukeka kabi esikoleni noma kuthiwa ngisengizobhalisa ngizoba nenkinga nokuthi ubalo ufika ngikhokhele yabo i-uniform ubumuntu onjani i-uniform yakhe ibinja nje kwezinye ingane isikole ibheda esikoleni mabhizi sizobona abangani naku-uniform futhi ukhulele ekhaya uma ngasibeke esithombeni ngekhaya ukhulele kulona umuntu ongalazi nje umthatha umbeke sibone ekhaya kini ukhulele ekhaya elikanjani ngikhulele ekhaya bengamile kahle ngoba bengikhula uma kuwumuntu ophuza utshwala nakhona esebenza emaplazini ehlakula umoba olimali engekho kubheda nje malume kubheda nje kangangokuthi ngisho esikoleni uzohamba ungadlile ubuye ungadlile amabhizi yazi nento engiyibukayo mina yazi thina amajita akhule ngelesa sikhathi sikhuluma ilanguage yodwa yazi nathi nami bengihambe ngesikoleni ngingadlile angisho ukuthi lokho mhlawumbe kuyi-affectanga impilo yakho angisho futhi ukuthi ngalokho mina ngiyagiya engathi nje bekuswele nje kulesi sikhathi esiphuma kuso yikho ukuthi ingane bithi mayiphuma la ekhaya kuthiwa ungahambi ukhamisa kangakuthi ngisho uphakelwa emzini wabantu buvela uthi hayi ngisuthi uthi uyazisa ukuthi ulambile ngisho ukuthi vele ngalesa sikhathi imindeni eminingi vele ibisokola bekuyileyo naleyo mhlawumbe ibisokola yona kodwa uthothi mhlawumbe uyabona umngani wakho wenza ukuthi wena
umuntu osondelene naye kanje uyabo akwenza khona uyakufisa kodwa manje wena awukhona ukuthi ukwenze yabo izona izinto ezigcina zixhume izinhliziyo ukuthi hayi nami ngoba sengihlakaniphile ukuthi ngisukume ngizama ukuzenzela into yami usuyabona ukuthi uyayibona imbobo ngiyayibona imbobo ukuthi ngizame ukuzenzela into yami yabo futhi ukuhlupha-ke ngokuqala ngokuthi angcobe ethiwa mhlawumbe umuntu umqondo osovulekile kahle ukuthi uzama ukwenza into yakho ukuthi uthole umsebenzi manje thina besikhula ngokuthi uyaganga ukwazi ukuthola imali yabo leyo nto yona nto yenza ukuthi ahlumeze umqondo kakhulu le ukuthi ukukhula kwakho uqala ukuzama imali ukuzama ngokuthi uganga ngendlela e-wrong wagcina ukujwayeleke kanjalo-ke yabo futhi ukuhlala kwami esitenga ngihlale ngigcine sengenza amacala sengifunakala yabo like uma ungabhekela umbukele emakhaya isikhathi esinaso njengamanje 45 minutes if lo 45 minutes uphela uzobuya nakusasa uyobuya iveki lonke so sifuna ukuthi usithathe ngamacala obuwenza nakhona lapho agcine kwenza ukuthi uzogcine washiya khona elokishini ngahlahle icala elangihambisa kakhulu kunomakhelwane owayenesitolo nesikhulu sagqekeza kusona lesi sitolo lesi yabo sathatha imali ukuthatha kwethu imali sihambe siye kwelinye ilokishi yabo kade sifike sihlale khona sidle le mali yabo ngathi ngiyafika ekhaya endlini yami ngihlala kuyona ngifika sekushisiwe kwenziwe yonke into yabo ngabona ukuthi hayi kushuthi ukuhlala kwami lana ngeke kuze kusangisiza ngalutho liphi olethana lesikhathi befika beshisa uma wayengakho emsebenzini yabo bayazi vele indlu yami iseceleni indlu behlala kuyona yabo bafike nje bashisa kuyona bayiyeka le e-3 room le yasekhaya enkulu bashisa nje kule yami ngihlala kuyona yabo ngibona lapha eminyaka mhlambe lapho ngangino 16 17 ingane ehlaza ngangisengane yabo ngiqale nje uganga nje ngisengane kakhulu Ayimabe ngifika ngibona ukuthi ngeke sekushisiwe kanje la ngihambe ngiyohlala komunye umngani wami lo bengivele ngihamba naye yabo sathi silele ekseni nje ngabo 3 kanje yabo yayibingena iforum yabo khahlela isicapha endele babaningi ngayo kwangekho ukuthi uzobaleka wenze njani yabo ayingena iforum sidilikele sishawe sibizela amaphoyisa siboshwe yabo nishawelani manje nishawela icala ukuthi sigqekezile esitolo lapha yabo kufunakala imali ayisekho sesayidla yaphela imali yabo mhlawumbe abantu bambe emva kweinsuku ezingaphi mhlawumbe emva ko2 weeks kanje emva ko2 ngoba besifuna bengasithoni yabo emva ko2 weeks basibamba-ke besishaya siboshwe ngitlambe ngahlala sahlala 9 months hayi enga-attend umnazi wecala ayisiphume kanjani yabo sibuyele futhi ukuphuma kwami futhi ngiphinde ngibuyele khona lapha sasambe sohlala naye lo mfethu nobani ekhaya noma akasangifuni edlandeni ukuthi buka indishisiwe ngenxa yami ngiletha amacala ngenza izinto nje ey-wrong nje yabo ngibona ukuthi ayingeke futhi yabona uyanginciphela umhlaba yabo tshene kumngani nami lo ngithi manje asithi ngala kweThekwini ngoba vele sesiyashisa ngala yabo asawazi nanokuphuma sambe ngithi yabo kufanele sambe kusuku asakwazi ukuhamba emini yabo ayisigibela isitimela size ngala kweThekwini yabo kanti lana eThekwini lapho engafika ngizolimala khona wangampela-ke la eThekwini ayufika kwami-ke la eThekwini-ke ayisifike siphande senza sibambe inkunzi yabo okay nathi ethandwa ababukeli abafuna isigameko bafuna ubaxoxela ukuthi hayi safika la eThekwini sesiqala ukwenza ukuthi nokuthi senze ukuthi usitshela indaba hayi isigameko asho ufika kwethu la eThekwini safika sabantu vele asinandawo yokuhlala yabo mabe sifika sehlike station indawo esasizwile kuthiwa idumile igcwala kakhulu iclub ingala ko 2010 ngiyakhumbula 2010 sithi hayi sohamba sophanda ko 2010 yabo mabe siphanda ko 2010 imali esizoyithola ukuthi sikwazi ukuthola ukudla nokuthi sithole indawo eyokulala ngoba kuthiwa khona ama-shelter akhokhelwayo yabo madala ama-shelter madala ama-shelter khona nje yayikhona lapha ayipoint wakhokhwa u-15 rand ngalezi ayikhathi yabo
ayishuthi-ke siphanteke lana-ke sibambe inkunzi-ke la ngaphakathi ko-2010 yabo ngoba sasingakajampisi nathi ukuthi singosikhotheni yabo sabantu abasuke election sisaklinyanyana sikwazi ukungena ebhawa yabo thothi sishaya uthufinga la phakathi ebhawa yabo sithole leyo mali leyo sihambe sothenga sibheme sihambe sohlala eshelter ngaphakathi yabo. Abantu bayakhala uthufinga namanje usasha like lento yenzeka kanjani niyisebenzisa kanjani? Uthufinga uyabona nje eclubini ngesikhathi kusekusuku ukhanya ama-disco light kunendawo la kusuke kudansela kuyona lapha yabo noma ubani usuke edansela enganakile yabo angincane ufike ngigudluze kuwena nje kanje kanti vele sengi-emile ukuthi hayi nawo wallet kana sikhathi ngigudluza ngifaka iphakathi into ephaketheni abantu ba-worried ukuthi into inyusa nje malume yabo mabe ngifike ngigudluza ngale nginyusa ngalomuno lo wallet yabo mangabe ukanje la kunyusa kanje nguthi mangunyusa kanje ngubamba ngale mini lo ngiyawudonsa fast angiboni mina ngeke uzobona wena uzona ukuthi hayibo wangigudluza lo angithi yabo hey kanti sengithathile kudala yabo hey athi siphanthe ngalo ndlela leyo yabo malume sithola imali sibhema ama drugs yabo sibhema hey lapho okonakala khona konakala ukuthi umngani wami lo ngangihamba naye sahamba ngoba bese sishayana semajardini singena mhlawumbe songena ejardini ngaphakathi yabo singena umuntu ekhona ngaphakathi endlini elele sezithi esiyenzayo unyawunyawu udla luphi nabo ngena kamnandi nje endlini umuntu elele uthatha yonke into efunayo yabo sothi uyabona ukuthi mhlawumbe yabona ayisekho indlela yokuphuma angithi yabo uthi uhambe kakhulu ugcina usasa nayo imoto le yabo njengoba ngazi ngalimala lana esandleni. Imoto le yaginqa imoto imoto le yanginqa ngoba sase sihujwa yabo sihujwa i-dog unit khona mfethu kuthiwa i-dog unit i-dog unit sasihujwa yona anibamba kanjani nibanjwa kanjani lapha kunyawo lapha nathi sisafike sangena nje kahle ejardini yabo kahle kwaba umlungu wesilisa nowesifazane. Nisuke nazi ukuthi kunobani lapha phakathi noma nje vele ningene? Suke singazi. Nisuke nazi ukuthi kunesibhamu lapha noma nivele ningene nje? Yabo nje malume ukuthatha isibindi esingekho angithi yabo. Ukuthatha isibindi esingekho ngoba ukuvula iwindow uvula iwindow ungene ngaphakathi uyambona ulele ukhona yabo. Uthatha okuthathayo yabo into eyasiphazamisa sase sithathile kahle yabo saqeda saphazanyiswa isimako sithi sizophuma edining room kanti kunesimako ehleli kusofa yabo abanye abantu abasazi isimako ezincane lokho kuyizinto okungakhuli lokho lokho kungakhulu khonkonje kuduma indle yonke njalo yabo gcine kuvuka nabo ke laba yabo mevuka lo wavuka adonsa ipayipi yabo asho ngowana ngithi nawe uyadubula nje akaboni ukuthi kwenzakalani usuyathusa ngithi akazi ukuthi labantu abalaba phetheni ba amile nabangaka yabo adubule udubula kwakhe yabo vele siphume lesicapha lesi singasedaningi noma siyaphuma siphumela awu naye imoto la ngaphandle yabo ama besiphumela emotweni singene phakathi emotweni nqamula intamo njengala ngaphandle yabo sidumisa khona le kwimoto kwi-steering la kunalezi intambo sesisuke ngigcina ama-movie leyo nto leyo mina ayiyenzeka serious loo nto leyo uthatha intambo ze-ignition uyihlanganisa kanje idume yabo noba usukuyikhipha imoto idume igethi nje leliyana zange silivule lavulwa ngayo imoto yabo awuzange uphele bani mhlambe u-20 minutes sambile thathi siyezwa hawu sekuqabuka amalangabi yabo nayi dog unit futhi kahle waba nenhlahla lomlungu wasefona ivele dog unit ikhona la eduzane around yabo ngoba sithi ngala ko morning side kahle sithi sifuna ukuyikhomba khona koSteng yabo awuthi uvela ubuye ekhaya straight sithi songena kufuwe lo bheke lokhuzeni lo bheke Steng uyibeke phansi i-dog unit yavele yenza ngenya indlela yabo yaqhamuka i-speed ngathi ukuthi ngizama ukuyivimbela ngala yavele yabreak esikhathi ngiya ngala kuno pavement ukhonkolo sikubeka emgwaqeni ivele ifike ishaya ikhonkolo imoto ibuye iphenduke kanje yabo
ya lapha ngangithi ngiyafa ngendlela engalokhu zangayo lapha umqondo wahamba yabo ngoba ngagcina isaro lokuqala ngibona ukuthi yarola kangaka yabo apha manje sengiphapha sengibanjiwe sengibekwe kwilukhuzeni embedeni weambulance abantu beambulance labo ngasho ngathi ngaze ngangena ke inkingeni uphi umata wakho umngani wami lo washona lapho ke nabo ndoda ngoba yena wayehleli ngala eceleni kwami yabo isikhathi imoto ithi kanje iwo wokuqala futhi ngalama yethu uzama ukuphuma yini yabo kanti uzothi yaphuma iveli siyaphenduka yabo yavele yawela phe kwakhe imoto yamhlafa kanje waphela straight wena ukuthola nini-ke lokhu ambulance njengamanje mina ngikuthola elokhuzeni esibhedlela ukuthi umuntu ebengihamba naye ushonile yabo angizange ngize ngimbona ngisho umbona ukuthi kwenze kanjani yabo ngagcina nje ngokubona lapha eceleni ngoba imoto ukuthi iginqika njengala mina nginjengalapha yena ungala ngemuva ngasemgwaqeni yabo ngala iqale ngakhona uyibona waphuma kuqala ngesikhathi iroli kanje wayezama ukuphuma futhi yawela phe kwakhe mina ifike ngibeka njengalapha yabo manje mathi ngiyabuka ngivula amehlo ngiyabuka kanje ngiyabona ukuthi nakho lapha kungungiwe lapha yabo ngasho ukuthi uyena ke labo ngizange ngize ngimbone ngamgcina lapho ngamgcina sihleli nje naye emotweni angiphendanga ngize ngambona wamgcina niplan ukuya khona base niphuma senibaleka umgcina abajithi washona kahlungu mfethu kuze kube manje nje ngisho ngithi kwaba kuhlungu ukuthi ngishonele umngani wami ngangisuke naye le komakhaya senza naye izinto wafika washona la eThekwini ahlaleke lapha angizange ngize ngiboshwe kulela cala ke lelana laqhubeka nakho uthi usesibhedlela ke manje ngahlala nje esibhedlela yabo futhi ahlala esibhedlela ngoba kwabona lutho lo muntu ulimele omunye ushonile yabo yini ezokwenziwa yabo kuthiwa umlungu athi hayi icala kanendaba nalwe kalento leyo abaseshi bafika abaseshi treatment ngisesibhedlela bo bezobuza ukuthi bekwenzeke kanjani hayi ngibatshena ukuthi hayi besikade singenile sithi soganga kanje uyena umlungu wasidubula wasihopha iyona into eyenza ukuthi sizithatha imoto yabo sasingaqondile ukuthatha imoto yabo sabalekiswa ukuthi uphethe isibhamu ayikho into esizoyenza ngesibaleke ngenyawo umuntu ephethe isibhamu hayi kushutshene besho bethi hayi ngoba ke lo ushonile ngiyakwazi kubo ngibachazele kubo ukuthi kanjani bakwazi ukuthola kanjani mina ngeke ngize ngikwazi ukuya ngakhona ngoba sasuka ngegigaba kanje yabo okutheleni kwabakuhlungu ngisho nangakhona ngale ngasemakhaya ukuthi wena usinde kanjani wena ubani shonile mfowethu ngiyayazi leyo nto leyo uthola ukuthi nihambile nayo ganga kufike kudubule kumngani wakho uyazi ukuthi icala libuye lithola ukulinguwe ngoba even ngisho manje kwabanye abafana bakubo nje ngiye ngizwe uma ngihlala nabanye abafethi baselokishini sibuye bakhala ukuthi ngathatha ubani ngamletha la eThekwini ngazombulalisa nami ngayikho into engangenza sasiphanda naye ngangambambi ngenkani yabo sasiphanda nesenza amacala naye awuthi mhlambe imini ngangithi asenzeni ukuthi yabo nje futhi ekuhambeni kwesikhathi ke yabo sengiphanda ngedwa ke manje yabo uphume lapha esibhedlela ngiphume lapha ubuya futhi usemgaqweni ngiza khona la emgwaqeni ngiphandana kanzima ke lapha emgwaqeni manje ngoba ngilimele ngihamba nangenduku yabo hayi ngiphande emarobotini yabo ngilo ngiphande emarobotini ngize ngigcine ngisinda yabo ngithema ngisinda hayi yini ke futhi sasibinde ukuthi hayi ngiseyiphanda hayi phande yabo ngiphande futhi ngesinye isikhathi ngiye ngala elokhuzeni ngala kuMasgrave yabo mabe ngifika kuMasgrave nakhona ngiphinde ngenze same thing futhi ngingene ejardini lomlungu yabo mabe ngene ejardini lomlungu lapha ngizange ngize ngene ngaphakathi kunendawo ngathi igarage yabo mabe ngifika khona ngiyabona iziningi izinto la khona amathuluzi imishini ogundutshane yabo ngithathe umshini ogundutshane ngiwuthathe ehlombe ngiphume yabo ngithe ngithi nje ngijika umgwaqo kanje nama security angibambe ama security lawa ublue yabo
kuthiwa ngukuthi asiyepho umshini yabo ngoba ngithi hayi ngiwuntshontshulela ngaphakathi yabo. Ufuna ukukhuluma straight talk? Ya ngikhuluma straight nje ngithi hayi ngiwuntshontshulela ngaphakathi yabo. Shuthi ama-security lawa angazi noma ayenqena nokuya khona vele angihambise e-police station yabo. Yeah. Ngabe sifike e-police station befike bethi hayi nasi isigebengu sisibambile siphethe umshini yabo siwuntshontshuele kanje yabo endaweni ukuthi yabo. Hayi ngiboshwe-ke lapho ngihlale 3 months yabo. Hey. Ngobani umshini wabuyela kumnikazi wamaphoyisa ngabachazela ukuthi hayi usendaweni ukuthi nama-security futhi akufuna kuthola awubuyisela umshini yabo. Ngiphume nge-free bail ngahlala 3 months yabo. Yeah. La wesivini. Hayi ngiphume yabo ngibuye ngizohlala. Kushuthi-ke lokhu okugcela lokho okulimala kwangempela. Lokhu namanje okukhubazile. Okukhubazile. Khona kwabanzima-ke empilweni yami-ke. Khona ngicabangisa izinto eziningi ukuthi yabo njengamanje sengalimala kakhulu. Ngisho kwakubhema lokho sengiyabhema nje angisakuthandi. Angisakuthandi ngoba ngiyabona ayisekho into esengithi ngiyayiphanda manje yabo. Ayisekho into engithi ngiyayiphanda ngoba yini engingayenza ngikwazi ukugijima yabo. Futhi lokhu okulimala kwamanje mhlawumbe ngalimala ngokuthi ngigange kanjani. Yeah. Besihlala khona la emastebhisini. Yeah, noma ungangayisho indawo ngoba manje. Besihlala la emastebhisini. Ukuhlala emastebhisini kunabantu ebebelwa nama-security lawa aka-railway yabo. Yeah. Lento esanda kwenza manje noma okudala. Ukuqala kwakho hayi lokho kokugcina ukuqala kwawo nje le ndawo phela kade yaqala lento lo ingqabane ama-security nawo osinawana. Yeah. Into endala le. Ithi ukuxabana kwethu nama-security yabo ama-security efike ezosixosha la sihlala khona. Siwashaya ngamatshe siwajikele siwashaya ngamatshe kube khona alimalayo yabo. Yeah. Ithi ukulimala kwawo lama-security lawa enze njani ahambe eyomema ezinye inkampani ezisemaceleni ukuthi anizweni nizosiza napho ushawa amaphara la kanje yabo. Yeah. Ukuthi kwathi ilanga ekusuku ngabo 12 ngoba sasingazi nathi ukuthi azofika yabo. Afika silele yabo lona. Ekusuku ngabo 12 nemvula yayithi kunetha kancane ikhemezela kancane. Emaningi. Imvula amaphoyisa yama-security. Imvula. Plaza waphethe abadonke ibhiri aphethe induku imshiza lengaka lephatha abantu basedantuni. Baphethe odonkana. Odonkana yabo. Uthi mina into engenza ngilimale kakhulu indawo bengilala kuyona yabo iseceleni yabo. Yeah. Laba abanye abafethu bakwazi besheshe bewabone bebaleke mina ngaphapha manje sengivuswa yiwona edonsa ingubo yabo. Mangithi hayi bobalo ngivula ingubo ohluthi ingubo kanje mangithi ngivula amehlo ebamile la ababange besabuza. Ngashawa le ndawo lana izitebhisi yabo. Mina ngilala lapha phezulu. Kunendawo umabe ula phezulu ebukela la phansi ngashawa ngaze ngabanjwa kanje ngaphoswa ngale phansi la ngafike ngaphuka khona-ke ngahlephuka nje unyawo nje ithambo nje leli lavela kanje ngaphandle eceleni yabo. Yabona indlela engashaya ngami mhlambe laphela i-hour ngishaya kwazi kwamemeza abantu abala efletini kuleli flat la leli lisanda kurenewal sezoba i-res. Yeah. Wamemeza bona uthi wawu lo muntu niyambulala yini kade nimshaya sekophela i-hour lo muntu eshawa yabo. Siyabona siyashutha yabo. Ashithi bekhuzaneke wona amsekurity uthi hayi ngeke madoda sizoboshwa la bashutha labantu yabo. Nabeza bamemeza baba ngumsindo emafletini yabo simnyekeni lo muntu lo. Bavele sebengiyeka nje sengivele sengiyifactor apha angisezwa nduku angisezwa lutho yabo. Senginebe thona ngiswazi ngisho uphakamisa isandla kanje isandla zonke zidunga ngiqale ngilo ngifika kanje ushawa khona la engalweni yonke indawo yabo. Hayi khona lapho ngalimala khona ngempela ngoba nelinye angazi noma mhlambe babe planile yini lona elangigwaza la elokhuzeni la esiswini yabo. Ngane kwakuyi-crystal noma kwakuwumtafola angazi ngibona ngoba nje ngezwa nje kucicini isikhathi ushaya abantu bebaningi kukhona omunye ozogwaza ngeke uze ubone ukuthi ugwaza ngani yabo. Yena lo wangikhubaza-ke nalaba abangibamba abangiphosa phansi ngaphuka. Yaqala lapho-ke impilo yami ukuba fucked up-ke yabo ngenxa yayihunga le.
kangangokuthi nje yabona ngiyafisa nje ukuthi ekuhambeni kwesikhathi nami ngathi ngagcina ngiphumile kwiwunga le ngoba ayisekho enye into engazi mhlawumbe ngizoyiphila la eThekwini engangokuthi ngiyaqala ngingakalimali ngiphanda ngenza yonke into yabo manje ucabanga bafo manje angikhulumi ngendlela ebhedayo ngibuza nje ngoba singamazolo awucabanga ukuthi mhlawumbe ezinye izinto awuzenza kwabanye abantu ekungaba yinyembezi zabakwazi ukubuka ngalelo solelo ya lezo zinto lezo malume izinto lezo nami ngiyengihlandlana ngicabanga ngoba ngesikhathi untshontsha wenza icala umuntu uyashwabula umuntu othi akeze usebenzisa umuthi uzoshwabula nje mhlawumbe emasontweni yabo eyothi ngilahlekelwe ukuthi ngiyacela ukuthi lo muntu okuthathile kwenza into eziningi nje malume efana nalezo nje omunye awusebenzisa umuthi akithi yabo nje mhlawumbe awuzosebenza ngalendlela le yena afisa ngawo noma uzosebenza manje awuzosebenza manje mhlawumbe nedlozi lakho ngeke lize luvumele umuntu usebenze kuwena yabo kuzokwaziwa ngezinye indlela nje ulandela amabhadi ongawazi yabo imithi nje iyasebenza nanabantu bayathandaza ukuthi umuntu uzokuthandazela yabo ulahlekelwe into yakhe ayikhiphela imali amabhadi nje ayakulandela iy'ntshabulo zabantu ngesikhathi wenza izinto bayakushwabulela yabo okay bheki yabo le video esenza njengamanje iyohamba iziyofika la wakhulela khona la waqala khona ukwenza izinto yini ofisa ukuyidlulisa kubona laba bantu ngoba njengamanje kunamajita akubuka lo mjita owashona uhamba naye angithi yini ofisa bayizwe kuwena usekhona umama ekhaya khona wamgcina ngawo 2004 lo ngimgcina ngo-2008 uma wamgcina ngo-2008 iy'ngane ey'buka le nto izohamba ziyomkhombisa yini ofisa ukuyitshela labantu umphakathi wangakini owazi wazoshisa indlu yakini yini ofisa beyazi njengamanje ngawe yithuba lelo ukuthi ukhulume nabo ngokuhlukana kwabo uma wakho ilaba bafana bakuboka lo muntu waginqene Nemoto ohamba naye umphakathi lo ofisa ukuthi ubuyele kuyoba umuntu bona mina ngifisayo nje ukuthi nje bengixolele into eziningi ezenzeka nami kwanga yona into engangenza ngenhloso yabo naba kube kwakhe lo mfethu lo owalimala yabo angizange ngimlimaze mina ngokuthanda kwami yabo walimala ngokuthanda kwami ukuthi kwakuwumngani uyazi mabe wenza into nomngani isuke ningaplanile ukuthi ekugcineni kuzokwenzeka ukuthi yabo nisuke nenza into banithi nifuna ukuya phambili anazi phambili ukuthi kuzovelani phambili bawungixolela ngendlela nami engiyisola ngayo yabo ngiyisola ngokwenzeka ngoba nami akubanga mnandi ekushoneni kwakho umngani wami nami yabo bawungixolela kakhulu mfethu uma yena uthini umama uma ngiyaxolisa kakhulu ngokwenzekile nje ukuthi ngidikile ekhaya yabo engazange ngixoxe ukuthi angixoxe ukuthi ngiphume ngihambe ngingaphinde ngibuyele ekhaya yabo kodwa efuna ushintshe efuna ngishintshe sinayo indlela yokucasuka njengomzali yabo nami ngathatha ngelami ikhanda yabo leli engazange lize lingisize egcineni like mabhiza njengamanje mabhiza njengamanje ukhubazekile yikuthi ayikho indlela mhlawumbe singavezela ngayo abantu like uma wakho akabuye yini amazwi akhe uma izinto sezinje njengamanje ahlele ebuya isikakhulukazi nje engitshela ethi ngoba ngiyabona ukuthi isikole ngisasithandini ngingahambi ngofuna amatoho yabo akhona amatoho la emandiyeni kobalibani yabo amatoho angconywana yabo ngithi mina ngibuka ukuthi ngeke mangize ngihambe ngosebenzela u20 rand endiyeni kusuke kuseni koshona ilanga
kodwa manje nami ngicabanga ukuthi yazi kube kuthiwa ngangibekezela umsebenzi lo 20 rand lo ungajaha ukuthola imali enkulu yabo engizoyithola kalula ekugcineni ingifaka enkingeni yabo ngiyayisola nami nje kakhulu ngalonto leyo. Unayo ingane bhe? Ya ingane nginayo ingane. Okay. Njengomzali yini ongayikhuluma kunomfana njengamanje ongezwa? Kunomfana njengamanje ongasifuni isikole. Kunomfana njengamanje ohluphayo oqala indaba zokubhema ogwaya abancane. Kunomfana njengamanje kunentombazane engabalaleli abazali. Kunomfana osengena estageni. Njengomzali wena ungathini? Lingathini lakho kulabo bantu lapho? Iziyalo zakho nje zingathini? Kuzona zonke lezi ngane. Yeah, njengamanje unikwa ithuba lokuthi wena ukhulume nezingane, uthine ezinganeni njengomuntu like experience yempilo yakho. Imphumela ibanga right. Ungathini enganeni lo yabheki lo ya njengamanje? Ngingayibonisa mfethu ukuthi nje into yokuqala nje efanele zibheke yini ungathathi umngani. Okokuqala nje ukuthi bheka umngani ozohamba naye angithi yabo. Ubheke ukuthi umngani ohamba naye yini afuna ukuthi niyenze angithi yabo njengoba ningabangani nje yabo. Yini enifisa ukuthi niphumelele ngayo yabo. Ungathathi umngani ukuthi uthola umngani ozothini othanda ukuthi impilo iye phambili kakhulu ngani into yokuqala nje imali yabo. Ungajahi ufuna imali engaphezulu kunawe singakafiki isikhathi yabo lonto. Okwesibili ungathathi umngani ozothi yenzani ukuthi ngoba nakho ukucabanga yena wena into ongayicabanganga leyo yabo lonto leyo ethi yenzeni umngani wakho lo angithi yabo ibheke into oyitshela nomngani wakho yabo. Njengamanje ziningi izinto angithi yabo amaphara ayaziwa ayabonakala yabo lonto. Ingane nje iyabona nje ukuthi le yampilo le yaye kanje engathi ngangasondelana naye eduze kwami le yampilo le yabo. Ngoba ngiyayibona ukuthi ekugcineni mabe ngizolandela le yampilo le ngingagcina nginje yabo. Yikho nje ukuthi ingane nje uyiyale nje ukuthi ayifunde ibe right isebenze yabo. Emadrugsini ingasondeli emadrugsini izinto engama-drugs. Ufisa abantu bekusize ngani? Mina ngiyafisa ukuthi abantu ngingathi bengangisiza ekuthenini mangakwazi ukuthi ngoba okuyekeni i-drugs mina mase ngiyitshenile ngiyitshene ukuthi hayi mase sengiyitshenile ngingaliyeka angithi yabo. Ngingaliyeka. Okusho nje usizo mhlawumbe ngadinga ukuthi nje uma sengiliyekile kube khona engiyikhipha ngakho busy ngoba ngeke kuze kungisize ukuthi ngithi ngizoyeka i-drugs ngiphinde ngihlale khona la ngibona. Ngibone abangani laba bengihlele ngihamba nabo ngizobuyela lapho yabo lonto. Ngathi manje nge-drugs ngathola noma umsebenzi omncane engingawenza yabo noma ngawona umsebenzi wamandla kodwa nje kube khona into engiyenzayo yabo. Ezokwazi ukuthi ngiphume nje kulo mqondo we-drugs yabo. Wena yini okude kuyona? Thandana. Njengomsebenzi nje mfethu alikho ikhona ngazi ukuthi nginalo kakhulu emsebenzini yabo. Mina imisebenzi ngeke ngicabanga nje base ngalimala kanje iwona ukuthi ibusiness engingayenza yabo. Ngoba umsebenzi wamandla ngeke ngikwazi ngosebenza kumlungu ngibamba izinto kanjani ibusiness nje engingayenza yabo engcono. Unale ekhanda lakhe ibusiness lelo ofisa ukulenza? Zikhona indlela engingazama engeke ngizame ngazo yabo. Wenzani? Ngoba ngeke ngi-order la power bank into engama-earphone oma-charger ngizame ngidayise yabo ngiyithole imali yazi kusho khona ukuthi ngiyabhema ngisho ngithi yazi kube kuthiwa angibhemi ngizothola u-300 a day ungabhemi usuke kuyimali leyo. Imali 3 namhlanje 6 kusasa yabo 2 4 days 1505 days imali. Thothi mhlawumbe ngakusasa mhlawumbe zoba nenhlanhla udayise 400 yabo.
kuyashiyana insuku malini abantu yabo ukuyi-order lezi zinto lezi akubizi khona kakhulu yabo ngoba bengi-starta mina ngo-100 yabo yeah ngiyazi kulo 100 okay ungasho ungawasha ama-price o-order ngawo ngoba manje umuntu uzohlangana nemgaqweni ekudayisa ethi hayi ngozosidayeke lona lento uyithenga ngemali encane kanje yazini ma into ey'nkinga bafu mina noma bengiyafisa ukukusiza mina ngithanda ukusiza umuntu osesey'dakamizweni engathi ngisiza umuntu ongekho ey'dakamizweni ukuze mhlawumbe ngizokwazi ukubona impilo yomuntu ishintsha phambi kwami ngoba le mali oyishoyo imali encane kabi leyo imali encane kabi leyo kodwa manje inkinga inayo nami ilo nto bese ngisho ukuthi hayi uqala kama kufanele kwenze ukuthi ngiqale ngivale ukubhema isidakamizwa lezi yabo ukuvala kwami ukubhema isidakamizwa malume hayi nami ngingayizama impilo ngoba sengihluphekile kakhulu ngiminyaka ngihlela eThekwini yabo mina uma ungayiyeka idakamizwa ngakuodela lento eshoyo awuzukubuya kusasa uthi hayi sengiyekile ngithatha isikhathi nama ngikubona uzoyibonela nawe uzobe usuyibonela ngendlela nawe kwenziwa ngawo yabo ngoba hayi malume ngoba ngisho wena umfethu lokungilethelayo into esike sihlale naye sikhulume lento le kuthi bafethu simningi iminyaka sibhema lento le yabo abantu esidingana nabo banezinto ezithile balento ezithile thina yilo sibahle kanjena nje la yabo ngicabanga lento inganqotshwa ngane idakamizwa yabo nje le dakamizwa lezi nganqotshwa ukuthi angazi ukuthi ngavalwa kanjani angazi ngavalwa kanjani ngoba manje seyingene kakhulu manje koma-res ukubona manje ukuthi zibhenywa kanjani siyabhenya manje kakhulu labantu bathembile ibone sebeyibhema ngampela-ke malume ukuthi nje zinganqotshwa kanjani nje yabo kuyikhona nje ukuthi malume uhlale phansi nengane yakho yabona isikakhulukazi ingane yomfana uhlale phansi uyiyale yabo uyibonise yabo nawo amavidiyo wona lamavidiyo awakho ukuthi sizokhuza ngawo iy'ngane ngizama khona ukukhuza ngiyazama ukuba umzali eSouth Africa uyibonise iy'ngane ngoba yabona idakamizwa lezi izona eyishintsha ingane impilo ukuthi ibizoba right ingane yangena edakamizweni yabo yini futhi ngade ngisho ngithi abangane yabo sokuthi yena akasibhemi kodwa manje umuntu asondelene nawe uyasibhema yazi nawe ugcina engenile yabo ngokubona umngane yabo uyabona umngane uyabhema kodwa uyakwenza ukuthi yoko mina ngingahlulwa yini kanti akazi ukuthi yena mase kungakuyena kuzokwenzeka kanjani uyabo yabo nje isidakamizwa nje lesi malume siyinkinga kakhulu yabo ngake sesibheme kakhulu nje sesikhathele sona siyafisa ukusiyeka siqhubeke impilo ngoba leminyaka iyahamba iminyaka unangaki nje manje ngina 39 manje ngiyako40 yabo uzoba ikhehla lasemgaqweni yabo malume hayi kodwa kuzolo mina unganqoba lento le hayi ngiyakutshela bafu ngakodela mina hayi malume ngiyafisa malume lento le malume 2 weeks 2 weeks uyitshenile nje ukuthi hayi ngiyama ngampela 2 weeks nje uyaye ngoba mangabe usejele malume lento uyayiyeka ungadlanga metadolo ungenzanga lutho yabo udla kokuphela iphuma iphele nje kuwena egazini nalana-ke eminyango ungakwazi ukuyiyeka masuthi bayiyeka abanye malume yabona masutshela inhliziyo yakho ukuthi hayi lento angisayifuni ngampela hawu uyayiyeka yabo imnandi lento umdala wayo hayi yona malume imnandi yona yabo umusaqala kokushisa umuntu ikubo malume lento nokuchazela kanje imnandi umusaqala ukuyibhema yabo mase uyibhema isuke isingasekho mnandi iyona esuke isibhema wena ngoba usukontrolwa iyona yabo akusekho kuba umnandi lapho ngoba showcase uma ungaya lapha ebhenywa khona yabo akekho ozokutshela ukuthi usathanda ukubhema yabo wonke ozokutshela ukuthi hayi ngiyabhema kodwa manje ngiphoqwa yini isimo sengiphushwa iyona yabo bathi sikhise kumele ngoba wayitesta nje awusaphuma anina bendlondle nophapha ekhanda
Awu njengamanje isikhathi siphelile bafowethu mina igama lami nguprofessor ngingokwamkhisa ngidabuka phansi kwaNongoma mangabe usubuke weza wafika la siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell nijoine nemembership mina ngingumfowamkhisa sengcenga